Awuthi uma ungumuntu wesilisa ozolaya thina ngokuganwa abantu asebemekeziwe noma sebeney'ngane, umeke sure ukuthi kwawena uzalelwe emshadweni, awunay'ngane nabanye abantu besifazane ongabalobolile, noma uganwe yitshitshi, noma uthandana ney'tshitshi. Ngoba sikhathele nina bafowethu, ikakhulu nina bafowethu eniphambili nje kuthina ngeminyaka, sikhathele nina. Nizokwenza i-content ko-social media, ngicekele igama labantu besifazane phansi, ngicekele igama labodadewethu naboma bethu phansi. Sikhathele nina bafowethu, sikhathele nina. Awumeke sure ukuthi kwawena uma uzokwenza i-content noma uplani ukuzokwenza i-content ngokuzala kwabantu besifazane, umeke sure ukuthi kwawena uzalelwe emshadweni. Ubaba wakho wayishaya zaphelela, wamthatha umama wakho wazowathola wena ususemshadweni. Noma uthandana nentombi eyitshitshi, noma uganwe intombi eyayitshitshi, noma unazo iy'ngane phandle, because le nto le eniyenzayo umuntu ezokhuluma isinomi kanjani ngabantu besifazane, kube yena ethethe umuntu ongumthole ngalona itshitshi. Awuzazi ney'ngane ayikhiphile lowo muntu, ngoba uyafana nomuntu ozele lowo muntu. Umuntu omthole sele yena amadoda more than 2, bese uzosibayela umsindo lana usitshela ngokuthi thina iy'ntombi zethu ngoba ziney'ngane, oma bengane nobaba bengane abahlukane. Kwenziwa uwena lokho. Angithi wena unazo iy'ngane ngaphandle nabanye abantu besifazane, nguwena onyonyobayo ushiya unkosikazi wakho endlini, hamba uyokhwelana nabo ma bengane zakho, bese ucabanga ukuthi yonke intombi yenza njengeyakho ngoba wena wazala nesifebe. Sikhathele bafowethu, uzosithukela nje odadewethu la, sikhathele nini. Nivula o-TikTok, nivula o-live ko-TikTok, nenzani, nipostana nalezi zinto ey'fana nalezi ngoba lithi abantu besifazane nabo banama-preferences, nathi sinawethu. Why ungayigcini kuwena i-preference yakho than ukuthi uzoyikhuluma ku-social media? Ngoba usungcolisa igama labantu abangakwenzeli ukuthi abangakwaziyo nokukwazi. Sikhathele bafowethu, sikhathele nina. Uyathayada manje, uyathayada. Asikwazi ukuthi sibukele kuphi umfo ngoba bonke abafowethu abaphambili kuthina benzisa okwey'ngane ey'ncane. Angikaze ngizwe mina umuntu onemali o-rich ekhuluma lo mhlangano niyokhuluma ngani ngabafowethu abadala. Angikaze nangelilodwa ilanga. Umuntu osephumelele ngokwempilo, osephambili ngokwempilo, ekhuluma la magama eliwakhuluma, iningi leni elikhuluma lawo magama linalutho, nidonsa kanzima, but nizofundisa thina ngokugana, nibe nisahlulwa impilo. Hayi bafowethu, ngeke bafowethu, ngeke.